khona lo sisi engimkhohlwayo nje igama lakhe, kodwa i-account yakhe lapha ku-TikTok ibhala ukuthi back to ya. Lo sisi nje uvame ukuyiveza njengomuntu okholwa kakhulu. Ukholwa lokhu ogcina ubona ukuthi khona into wrong ngale nkolo le noma ngalokhu ukukholwa kwakhe, ngoba ilokhu ukukholwa okukhulu kuze kweqe. Kunenkinga ekhona-ke ngabantu abaningi nje uma bengena enkolweni, engicabanga ukuthi uma kungathiwa abantu baya esihogweni bayofike beshawa yileyo nto leyo. Abantu abaningi uma bekholwa bakholelwa ukuzonda ezinye iy'nkolo. Loya sisi loyana noma ngizothini, loya sisi akakufihli ukuthi uyamenyanya uShembe, futhi indlela amenyanya ngayo uShembe uzakhele inkolelo engqondweni yakhe ukuthi uShembe mhlambe wayethunywa usathane noma kakhulukazi umqalo wendlela nje unale nkolelo ukuthi wayethunywe ngamadimoni, hhayi ukuthi wayethunywe uNkulunkulu. Into-ke embi noma ebuhlungu ngalento yakhe ukuthi lento akholelwa kuyona uzoyifundisa abantu abamlalelayo noma abamlandelayo nje bazogcina bengena nayo le nkolelo noma lo moya wokuthi uShembe wavela noma uShembe wayethunywa imimoya emibi noma wayethunywa usathane. Kuyaye kudabukise-ke ukubona umuntu onalo lakholo enjeyana, ngoba ngicabanga ukuthi lo muntu lona njengoba esekholwe kangaka nje wadukisa abantu kangaka, kuyokwenzakalani mhla esethola ukuthi yonke lento abekholelwa kuyo ayikho noma yonke lento abetshela yona ayinjalo. Okokuqala nje lo sisi uyagunda, ususa lonke unwele. Ngokwazi kwami noma ngingalikhumbuli kahle iBhayibheli, kodwa ngiyakhumbula ukuthi khona umbhalo othi iy'nwele ziyigugu kumuntu wesifazane. Angazi noma uthi ziligugu noma uthi ziwukuhloba kumuntu wesifazane. Loya mbhalo ukhombisa ubukhulu bey'nwele kumuntu wesifazane, kodwa loyana akanalo ngisho lodwa unwele. Loya sisi loyana uyesabeka nje ngisho umbuka, ngazi ukuthi uyilaba abantu laba okuthiwa ama-Satanist, njengalo mfundisi lona okuthiwa Anthony LaVey. Mangabe abantu bayamazi umfundisi lona wenkolo ye-Satanist, lona owayengabi nalo nje unwele, wayehlezi eligundile unwele. Umlando-ke wakhe-ke uveza ukuthi ngesikhathi efike egunda unwele wayezodelela inkolo kaNkulunkulu, ngoba phela inkolo kaJehova, inkolo yobuNazaretha eyayiqhakambisa ukuthi akube khona iy'nwele umuntu akangalisusi unwele. Kodwa-ke asingene kulokho, kodwa nje loya sisi nimqaphele, ngoba ayikho into ebuhlungu njengokuthi wenze ividiyo udukisa abantu, ngoba abantu bayadukiseka. Abantu nakanjani mase uzokhuluma kukhona abazokulalela, khona abazoyikholwa lento oyishoyo, beyithathe njengoba injalo, bekuthathe ngokuthi wena ukhuluma iqiniso, bese behamba ey'mfundisweni zakho, kanti abantu wena ubasa ehlathini. Ugcine ekuhambeni kwesikhathi noma ugcina ey'nsukwini zakho zokuphila uthi nawe esihogweni bese uhamba nabantu abaningi, usuyofaka abantu abaningi esihogweni. Asiyifundise nje ukuthi ekukholweni kwethu konke esikukholwayo singakholelwa ukuzonda ezinye iy'nkolo.